Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asibheke lesithombe. Usibukisise nje. Uzoqala ubheke lo mdlalo. Uyajabulisa impela wona lo mdlalo akubuke nje. Uzibuzeke ngawo ukuthi kwenzakalani. Uzibuza ukuthi uUsain Bolt lo mgijimi esibhekene naye lana ugijime ngasiphi isivinini. Akucabangi ungaphinde uyibuke uloku uyibuka ivideo. Mbukeni. Uhamba yedwa. Ungaphendula ke uyibuka le video ukuze uphendule umbuzo. Umbuzo uthi yena le uUsain Bolt ugijime ngasiphi isivinini? uUsain ubegijima lo mgijimo wa 100 meters. Ngethemba uyakwazi lokho. Phendula umbuzo wethu kuzomela sihlale ngaso sonke isikhathi sizikhumbuza lesithombe nawo lo mgijimi. Uzobhala la uthi i-distance equals to i-rate times isikhathi time. Sifuna ukwazi phela ukuthi ugijime ngasiphi isivinini. Asisebenzise ichashaza. Isikhathi lesi. Asemse sibonile sithambe sithi ugijime u10 meters ngomzuzu. US umele umzuzu isecond. So thi times 2 seconds. Kuzosipha baloko. Osipha ba. Usipha 20. Bayasusa no seconds uyababona. Sipha ba u20 ba. 20 meter. Uzikhumbuza umbuzo. Bafuna i-distance. Yini esifunayo? I-distance. Subhala ngapha eceleni. Akukho abasipha kona mhlawumbe. Ubonile basiphila i-distance yethu 100 meter. Ubebegijima u100 meter bonke beqhudelana u100 meter. Ingakho sizothi i-distance yethu u100 meter. Akukho kunye basipha kona. Na ke basiphila isikhathi. Kubhekisisa isithombe uzoyithola impendulo eziningi. Nasi isikhathi basiphila. Sibheke isikuphi? Singubani? Nasi isikhathi ngiyasidwebela. U9.58 seconds. Sifuna i-rate yethina manje. Iyona singenayo. Sifuna i-rate isivinini lesade sigijima. Sifuna i-rate. Somisa kanjani ke manje? Nake sinako siyashoda nge-rate. Naku soyibhala i-distance yethu 100 meter is equal to ba. Asinayo i-rate. Asinayo rate times isikhathi basiphile. Nasi isikhathi u9.58 seconds. Uyagijima impela yena. Uyabona manje unako, uyabona manje ushoda ngakho. Bhekisisa. Singadivide ngoba la. Nakho. So divide ngo 9.8 seconds.
to 200 meter is equal to rate times 9.8 seconds divided by 9.8 seconds. Khona into ecacayo la. Okubalekile phela ngaso sonke isikhathi ukuthi uma udivide ngale ngeke ukhohle phela ukwenza naleli side. Siyabhala siyadivide ku 9.8 seconds wethu. Bayasusana kusala ba. Sele lo rate ngapha. Asibheke i-calculator yethu. Siphuma noba? Nayi impendulo. Siphuma no 10.4. Naku siyawubhala 10.4 wethu. Meter over seconds equals to rate losinayo ngoba basuseni lapho 9.58 seconds. Simisa kanjani manje base kunje? Simisa kanjani uzukucabangeke manje? So buyela kulela table, khumbula kuyithebule ebesilenza lapha lo uzikhumbuza ukuthi o-kilometer, o-centimeter, o-milligram bawobani. Asehlela sidinga isikhala sokubhala. Tuthatha nangu 10.4 wethu meters over second ngikunika isikhathi sokucabanga ukuthi emva kwala kwenziwa kanjani. Sifuna bani? Kumela njalo siyasenza lesibalo sifuna i-rate. Kepha before sithole i-rate kuzomela silungise. Asithi kilometer over amameter. Siyazi ukuthi 1 kilometer singathi over 1000. Bayasusa no meter. Kusalani manje base besusa no meter. Yenesele ke manje. Sobhala ngapha eceleni sithola ba. Basibala lapha ku calculator yethu. Naku ngibhalele. 0.0104 kilometers over ba impela over ama second ethu. Azame ngehora. Kunemizuzu emingaki kwihora lilinye? Awukuzikhumbula mingaki imizuzu uyihora? Naku sithola ukuthi i-36,000
imizuzwana kwihora. Siyabona, siyadivide. Bayasusana oseconds. Kathi sodinga i-calculator ke manje. Ukuze sibale kahle phela. Sithola bani? Uyabona? Sithola u-37.4. So ubhala la 37.4 kilometer over nangu hour wethu ihora. Siyasekela la. Uma sifuna ama-miles, siyazi ukuthi u-1.61 njengoba ngikubhalela la yi-mile elilodwa. Kuzomele ke sithathe nangumphumela wethu lo ngezansi u-37.4 lo. Sidinga isikhala ke manje. 37.4 ama-kilometer over i-hour. Kusho ukuthi sinoba sino 1 mile over 1.61 kilometer, ngoba u-1.61 kilometer uba yi-mile elilodwa. Asibheke okususanayo. Yasusana u-kilometer. Sale loba. Asibheke la calculator. Sithola ba u-23.3. Sibhala umphumela wethu la 0.3 miles nangu u-hour wethu awususana ngalutho nge-hour. Na umphumela wethu 23.3 miles nge-hour. Impela uyagijima impela. U-Usain Bolt uhamba yedwa phambili, ugijima ngempela ngesivinini esivuthayo. Na umphumela wethu.